In the Bankaloo. In the Bankaloo. Nazaretha ngisukuma umntwana omncane ngiyasaba kodwa ngiyabonga lethuba lesipilona sithi sikhulu samakhosazane abazi ukukhulu kwenazuzu emashini Nazaretha nami ngizobonga kakhulu kuNazizulu ukuhlanganisela bona kule minyaka Nazaretha ngathi mangiqeda graduate esikoleni university ngayithola umsebenzi enkampani yaZizwe ngawuthola umsebenzi ngasheshe ngawuthola kodwa inkinga ebingihlupha kakhulu ukuthi bengisebenza bese umsebenzi uyaphela mase kumele bangenze permanent bese umsebenzi uyaphela kodwa kulonyaka ngathi mangibuya ehambweni ngathola i-call ethi batholile i-CV yami bacela ngise for i-interview mangifika for i-interview nga-interviewer and then bathi bazoqala ukuthi ngisebenze for the first 3 months bangisebenza as a contract and then babona ukuthi bayakwazi ukuthi bangenze permanent Nazaretha ngasebenza the first 3 months and then mase kumele ukuthi bangenze permanent bathatha umuntu wangaphandle ayenza yena permanent bathi mina ngeke bafuna ukuthi bangenze permanent kodwa ngiqhubeke ngisebenze as a contract ngo-April bangibiza futhi for i-interview sa-interview nabanye futhi bangaphandle it was an internal and external interview and then mas-interview-ke sonke bangifonela bangitshela ukuthi hayi umsebenzi le post lesinika wena ngomusa nangothando lomnyazi wezulu namhlanje ngipermanent ngiyabonga umnyazi wezulu ngoba umsebenzi enzima ukuyithola ngiyacela ukuthi umnyazi wezulu ukuthi angikhumbule ngoba la ngisebenza khona indawo kunzima kakhulu ngoba sisebenza ama-shift ahlukene sisebenza i-night sisebenza kakhulu ngiyacela ukuthi umnyazi wezulu angithwale ngoba nginkosazane ngihambe ebusuku kuyintombazane ngisesikhathi akukho safe ngiyacela ukuthi umnyazi wezulu ukuthi angikhumbule angiphe ukuyiphatha kahle angiphe ukuyithanda ngithi nala ngihamba khona ngibonakala ukuthi nginkosazane kungabi nalento ukuthi mhlawumbe abantu babedona nendlela bengaboni ukuthi nginkosazane
ngiyacela ukuthi uJehova angiphe ukukholwa In the Bankulu. Ngiyakhetha inkosi ehlema wezaretha. Ngizocela ukuqhubeka ingelosi yami ngihlebelo 197. Oh mangalilalela Nkosi ezwi lakho Bankulu. Phinde ngikhethe inkosi esokuhleni. Amen. Ngabe if bengasiko kwesikhathi ngabe ngiyaqhubeka ngithi nanamuhla Nkosi ngiyabonga usuku lokuzalwa kwami. Ngaphuma mina ngokusheshsha ngaso ngakulandela. Ngizocela uNkulunkulu ukuthi ahlale limi lami. Ngikhuluma indaba yakhe ngingakhuluma ukuthanda yini. Ngiyacela futhi nokuthi ngihlambuluke phambi kwabangcwele ababonwayo nabangabona. Inkosi ezane eguqile uzama obuhle wakandlovu evukani thempeli. Amen. Ngiyathanda ukuthi ngikhulume indaba yakithi ukuthi uNkulunkulu wazibonakalisa kanjani kithi. Ubaba uyena wadonsa uNkulunkulu ngothando nje. Baba wasuke waziyela esontweni ngingakabikho. Uma ke uyena wayesala endlini epheke ukudla okushisayo. Ubaba efike kuphekiwe ngobaba nayo bengakaqini ukukholweni. Ebesethi hayi esengizokudlala ngoba ngizokwenza njani. Kodwa kwahamba isikhathi ngelinye ilanga uma wathi ngisasesiswini mina waphupha ingathi mina nginezinyanga eziyisithupha. Ubaba uzolanda amaphoyisa uyaboshwa uthi wakhala kakhulu esibonakalisweni. Wase ngaleso sikhathi kuvela ubaba uThingo lwathi luzomenzela isihe ngokuthi anikele khona esibonakalisweni. Bese wathi ungasakhali uzophuma ubaba wakho. Kuthe kuhamba isikhathi kwase kwenzeka ukuthi ngibe khona. Kuthe khona nginenyanga eziwu6 ubaba wasephuma wahamba wayophuza ijuice le engalungile. Wase ekuyiphuzeni kwakhe ijuice le engalungile ehamba nabanye bobaba. Bese bafikela ukuthi lo omunye ubaba wayephakathi kwabo ethi kukhona omunye ubaba ongikolodayo lapha enzansi. Masihambeni siyomfundisa isifundo sokuthi mina angikolodwa nje kanjalo nje. Angazi ukuthi yini abajuthana ngayo ngaso sikhathi. Base behamba ke bemphathele nokumshaya impela nje umlungisi. Bamphathela ama-golf stick bamqeda nje ngenduku. Waphuka imbambo waphuka nje wabanjalo.
Kwathi kusa nje kuseni baba walandwa amaphoyisa. Waboshwa ubaba. Kwathi kusenjalo ke uma angiyazi iprocess yokuthi umuntu umeboshwa first isikhathi singanani kuze umuntu akhona ethi statement eboshwe. Uma wafikela ukuthi okay ngoba ubaba njengoba eloke esontweni waphinda wabuya namafutha futhi. Uma wafikela nje into ukuthi makawabhiqe nje amafutha ebusweni ngalelo langa ayobona ngalo baba. Wayehamba nalo baba bamshaya ubaba. Bahambe ke sewabhiqile kanjalo amafutha. Mabefika uthi lo baba lona oshaya ubaba ngoba kwaboshwa ubaba yedwa laba abanye bazange baboshwe. Uthi wafikela ukuthi hayi man hazi ngiyakuthanda ubuso bakho ucobeni. Waloke ezibuza leyo nto wathi hayi asambe siye ngapha awuthi ngihambe ngiyokhuluma nosatsheni. Kodwa icala lagcine lingaphumelelanga lo baba agcine engambophisanga ubaba. Waphuma kanjalo ngumsaka Thixo. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu azangikhumbule ngoba wangikhumbula ngisasesini sikamama. Wakwenza ukuthi wenze ukuthi ngithi uma ngiphuma ngibe yiNazaretha. Ngiyacela ukuthi njengoba wangikhumbula ngisasemathunjini ukuthi azangikhumbule nanoma sekudlula ziphi ivunguvungu empilweni. Akhumbule futhi nabazali bami nokhokho bami. Inkosi ibuseni ibuswile. In the Bankulu. In the Bankulu. Ngikhetha inkosi enkulu emaNazaretha ami. Lo phambi kwenu okhulumayo uNtokozo waSimelane esibonelisweni eThekwini eMlazi. MaNazaretha indaba engizoyikhuluma la ithi ayibe yindoda ngizozama ukuyifina. Mina esikoleni ngiqede ngonyaka ondlule emaNazaretha bengingasonti kahle nasesontweni. Bengiya ngoba nakho ngilandela umama. Wase kuthi ngonyaka ondlule mangiqeda ukufunda esikoleni kusho ukuthi mawufunda ngonyaka okugcina phakathi nonyaka kumele uapplyele i-community service. Ngangisebenza esibhedlela lapho ngivolontiya. Sengivolontiya unyaka wonke ngathi mangi-applyele i-community service bangaphendula. NgoJanuwari ngabuke ngifunda nabo bahamba bebizwe emsebenzini ngomhla ka-6. Wayesethi uma ngoJanuwari ngoba yikho into engiyenzayo asambe siyohambeni. MaNazaretha uma ngaleso sikhathi naye wayengasebenzi kahle. Sasingenayo imali yokuthenga amabhandishi ngahamba ohambeni ngingabhandishile ngitsho ukuthi kuseduze phela mawuhamba vele ungazi ukuthi uyaphi lokuhambile. Ngahamba MaNazaretha ngaze ngafika eKhenana lutho ukufona.
inetwork iyabheda eKenana ngithi mhlambe inkinga sekuzoba yilokho ukuthi ngila. Wathi uma ngoba abakafona abakasho lutho. Futhi ufake mina njengomuntu abazomfonela uma usemsebenzi ngaleso sikhathi. Ngihlala eKenana. eKenana angazi umuntu, anginabangani. Ngihleli nobhuti wami. Kanti la isontweni ukuhlala nomuntu wesilisa noma ngathi ubhuti wakho akusinto ethi ayibukeke kahle. Hayi, Manazaretha ngihlala eKenana ngicele kubaba uNyazi Lezulu. Ngicele lo msebenzi. Kuphela umhlangano ngoFebruary ngibuyele ekhaya. Mangihlele ekhaya Manazaretha ngiyacabanga kuyi-25 February. Qhamuka omunye ubhuti oyivenda angilazi namhlanje igama lakhe athi yena ngibona kuFacebook athi umuntu onale qualification yami ngicela msendele iCV yakhe via email. Manazaretha ngisendele iCV ngibizwe. Mangibizwa lana akukho na interview kuthiwa abafuna abanale qualification imele bafike balethe izinto zabo ne-certificate ye-HPCSA. Manazaretha ngihambise konke lokhu bafike lapha ngisayina i-contract bathi ngizoqala ngoMarch ukusebenza. Manazaretha namhlanje ngisasebenza lapha eJimmiston kaMasipala namhlanje angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Manazaretha ngiqhubeke ngisebenze kubo March uApril uMay. UJune ngoJuly ngihambe ngemhlanganweni. Angithi mina nginabangani amakhosazana angiwazi anginabangani. Fike emhlanganweni senginamandla phela ngithenga idokodo ngihlala ngedwa. Ngihlangane namakhosazana athile. Ngihlalisane nawo. Ngiyacabanga eceleni kwakhona umkhokheli nalamakhosazana. Ngihlalisane nawo. Kuthi ngelinye ilanga ngisemhlanganweni Manazaretha. Kukhona into engifuna ukuyithenga inetwork ingavumi ukuthi ngithenge ngefoni. Ngakhipha imali engango-1200 eNetbank esontweni. Bese inetwork iyavuma ngiyithenge lento ngebhenki le mali ngihlale nayo ucash. Ngiyacabanga kuyiviki lesibili lemhlanganweni Manazaretha. Le mali le sengifuna ukuphindela ekhaya phela ngiyocela uma ukuthi nayo imali ngoba wayithe ushoda ngemali yokugibela. Hayi ngehle ngihambe ngezantsi erenki mangifika imali ayikho. Hayi ngihambe ngekhaya ngifike ngiyakhala kumanga ukuthi imali ilahlekile ngikhipha imali engayo cash. Athi uma kade uyikhiphelani imali cash. Ngisho ukuthi bengifuna ukuthenga uMnazaretha. Ngiyakhala lapho uma athi siyayibheka imali athi uma wena selokwathula umsebenzi oke wabonga yini ekhaya. Ngithi cha mabe ngingakaze ngibonga. Athi mntanami imali mayilahlekile kusuke kusukishwa ibhadi. Le mali le mntanami ungayicabanga ukuthi khona oyithathile, cabanga ukuthi ubaba kade ethi bonga lo msebenzi akunika wona. Manje Manazaretha ngisukuma nje ngithi angiveze ukuthi make wacela into kushemba uNyazi Lezulu kubalekile ukuthi ubonge. Nkosibusise nikuzwini. In the bank you lose. Simon,
ngingakhetha uNyazi lweZulu. Ngingumntwana omncane, ngizocela ukuthi uNyazi lweZulu lungikhethe bese luka seduze nami. Luhlale olimini lami. Amen. Lo khulumayo umntwana omncane uNhlewa kaXaba osuke eMtuba eJabulani Thempele. Ngoba ngilapha eGoli ngisemaqhaweni. Sizobonga ithuba esiliphiwe abagcotshwa bethu ukuthi nathi sifakaze ngoShembe. uShembe usesebenzele kakhulu. Mina ngiye ngikhulume nje kuloya muzwa kithi kwaXaba. Usesebenzele kakhulu, sesimbone kakhulu njengoba simlandela. Siyazi ukuthi silandela into ephelele. Siyazi ukuthi silandela uNkulunkulu esithi masimemeza ebese phindu. Kulonyaka odlule kusilungiselela ukuya kuJulayi. Ngangisahlala eThekwini, ngasuka ke eThekwini ngaya ekhaya ngilungiselela ukuthi phela kumele ngiye kuJulayi. Ngacela imali kumama, ngicela ukuya kuJulayi. Uyazi nawe ukuthi ngoba kuJune vele next month siya kuJulayi. Kunzima uma wathi imali akanayo. Mina ngivele ngikhale ke makuthiwa ngiJulayi ngingayi eTanda. Ngithi mase kuyimi kodwa inkosazane mawungasakhiphi mina ukuthi ngihambe ngiye eTanda kuzohamba ba. Ngimbone noma ukuthi uphatheka kabuhlungu. Ethi hayi ngizozama ishaya i25. Ngipheke. Anginikeziwe imali. Ngipheke ishaya i26, i27. Ngipheke mina yonke into yami. Imvunulo yami yesilungu yonke nje into yami ngiyipheke ngifake esuitcase-ini. Ngizama imoto zokuhamba mali. Cela ukuhamba kusasa kiwa kuJulayi ethi uma imali anginayo. Ngiyabona futhi ukuthi vele isimo asikho kahle. Kuningi imali ayikho. Fonela ubhuti wami ngimtshela ukuthi kiwa kuJulayi bhuti uma imali thakanayo. Ethi ubhuti yazi imali anginayo kodwa ngizobona. Ubokungifonele ngabo 8 ngoba ngangifone ekseni ngabo 10. Ngifone ngabo 8 ngibuza ukuthi khamba kanjani. Ethi imali anginayo. Malini ke kuhleni? Ngisho ukuthi imoto straight u300. Ethi masungikhalela kanje uzothuma ngabe usuwona bese uthi ngoba ngangayile kuJulayi kodwa ke ngizokufakela u500 yona mali enginayo. Ukuthi uzodlani angazi ngane kaMama kodwa ngizokufakela u500 yona mali enginayo. Ngibheke ebukhulwini bukaShembe. Wangifakela u500 ngathi ngoba ngizohamba ngizohlala noma mkhulu. Ngagibela ngahamba ngayibuhleni. Lafika ilanga lokuthi siyohlola sahamba sayohlola. Last year lafika ilanga lokuthi sihambe seTanda sahamba sayeTanda. Masifike eTanda khona lezi ihlahla lezi engathi obanana, ihlahla zabanana. Esigawulayo silale kuzona mawukuthi oplastic asibaphethe before sifaka uplastic siqale sigawule lezo ihlahla silale kuzona. Sayigawula ihlahla salala kuzona. Sasenza yonke imigudu kaShembe. Ngibheke la. Ubhuti wami uyasebenza. Usebenza lento yokugubha imigodi. Kuthe sisivalile singakavali. Sisevikini lokuvala umhlangano. Sasingakavali umhlangano. Sithe sisevikini lokuvala umhlangano ubhuti wami waqhutshwa umgodi. Mayigqitshwa umgodi wakhona umgodana impela omude noma ungekho mude kakhulu kodwa nje uthe ukuthi waqhitshwa umgodi. Lo ngiphi imali yokuthi ngikwazi ukuya kuJulayi. Waqhitshwa umgodi. Kanti uqhitshwa umgodi angithi baningi basebenza bakhona babona ukuthi hawu uXaba sisamboni uphi. Bazama ukumgubha because umgodi wangakabi deep kakhulu. Bazama ukumgubha mhlambe waphela u30 minutes to 40 minutes bengakamtholi lapho akagqibeke ngakhona. Bazama ukugubha sebelwela ukuthi bathole ithambo lakho sivele babona ukuthi akekho umuntu ongathi uphefumula emhlabathini u40 minutes or 30 minutes. Uthi ubhuti wami ke uma ngabe sexoxa wamgqiba umgodi. Wathi mawumgqiba umgodi kwaqale kwawa into engathi ikhasi la banana. Laba bebegubha balithola ikhasi la banana kodwa lapho abasebenza khona ikhasi la banana alikho. Leli hlamvu leli elikhulu la banana hayi leli uhlubayo before udla ubanana. Leli hlamvu elikhulu la banana waqale wagqitshwa yilona ukuze akhona ukuphefumula namanje ukhona.
ukuze akhona ukuphefumula wagqitshwa leli hlamvu labhanana. Ihlamvu labhanana lapha abasebenza khona alikho, kodwa wathi masegqitshwe umhlabathi kwaqala kwagqibeka ihlamvu labhanana kwase wayimayo embozwa inhlabathi. Uthiwa ilocation Shem. Shuthi sekuhamba kwami kazi bayongithola yini. Cabanga ngomqondo ukuthi uyabona sekuyaqala kuba mnyama. Uthi bamgubha baze bamthola, mabemthola bamfica uyaphila wavuka wahlala ngesinqa. uNkulunkulu esimkhonzayo wangipha imali yokuthi ngikwazi ukuyentanda. Mangifike entanda ngafike ngahlephula lesihlahla ngalala phekwazo. Ilona elamsiza lelo hlamvu ukuthi nje wakwazi ungipha u500 ngakwazi ukuyentanda. Wahamba esibhedlela akaze lale kwathiwa hayi right xa bahamba ekhaya. Wahamba waye ekhaya. Kwathi kuvala umhlangano wazonikela wazobona. Imali enisuke nisipha yona nje ukuthi sihambe emhlanganweni. Kukhulu kuyayishintsha imizi. Namhlanje umphefumulo wakho ukhona. Wangipha nje 500 ukuthi ngikwazi ukuyentanda. Ngingamoshi isikhathi singabantwana abancane njengoba silapha size kwinabasho. Kwinabasho kushiyo kwathiwa kushawa nothando nemali. Khona enye inkosana, lenkosana lena eyayilusa nje isonta kodwa ingalitholi ithuba lokuthi esabatheni. Lenkosana lena njalo makuthiwa ihambe esabatheni, uma kumele esabatheni uthi bakwaye ehambe yolusa, bakwaye ayifuyile. Makuyisuku lokuthi hambe esabatheni bakwaye athi akahambe yolusa. Kodwa wayikwazi kuya 23 ngoba ulusa ebusuku. Ulusa nini emini. Kwathi ngelinye ilanga lomfana mayihambe yobhukuda ezibene nokubhukuda ngesabathe ezibeni phela ilanga lashisa. Kodwa mayi 23 njalo makuthiwa kuyanikelwa njengoba nathi mase 25 makuthiwa kuyanikelwa. Masemhlanganweni makuthiwa sinikele impepho siyanikela. Kwathi ngelinye ilanga lomfana ebhukuda ezibeni kanti kunengwenya. Ingwenya ngalelo langa ibhukudela ngala. Wathatha uyangena lo mfana ezibeni wenza ukuthi khona into ekhona. Kanti ingwenya ifuna ukumluma. Ingwenya yathi iyazama ukuphakamisa umlomo ifuna ukuluma lo mfana. uNkulunkulu esimkhonzayo lo mnikelo esisuke siwunikele wawukhipha wawufaka emlonyeni walengwenya. Wathi thithi ingwenya yazama futhi ukuluma lo mfana. uNkulunkulu esimkhonzayo unyazi lwezulu wakhipha umnikelo walo mfana wa 23 wawuthatha wawufaka emlonyeni walengwenya. Yathi yazama ingwenya ukuluma lo mfana. uNkulunkulu esimkhonzayo wathatha umnikelo lo sukunikela lo mfana 23 wawuthatha wawufaka kule ngwenya yaze wabona umfana ukuthi khonto ekhona la waphuma wahamba. Uthe mayifika ekhaya wafika waxoxela ubaba wakhe ukuthi kwenzakaleni. Ubaba wakhe wahamba esontweni wayobika. Wathi bengakafiki nje kulayini ubaba wayebakhomba wathi ngibizeleni lo mfana. Wathi mayifika eduzana wathi ngicela imali yami. Wayibuza umfana ukuthi imali yakhe. Wathi ubaba uyakhumbula ngaleli sabathu uyobhukude emfuleni. Uthi wena kwakumele udliwe ingwenya. Uthi kwathi mase kumele ingwenya ikudle yathi thiyakhamisa ingwenya ngathatha umnikelo wakhe ka23 ngawufaka kule ngwenya. Yathi thiyakhamisa ingwenya ngathatha umnikelo wakhe ka23 ngawufaka kule ngwenya. Yathi thiyakhamisa ingwenya ngathatha umnikelo wakhe ka23 ngawufaka kule ewasuphela umnikelo ka23. Yathi thiyakhamisa le ngwenya kwase kuphoqa ukuthi mina Shemba ngithatha umnikelo wami ngufaka kule ngwenya. Iyona mali ke lesicelayo. Okusho ukuthi umnikelo uyasiphephisa. Makuthiwa kuyanikelwa asinikeleni ngothando Nkosi kusele kuzwile. In the bank you lose. Oh,
uNkosikazi Luzulu inikhethe. Inkosazane eguqileyo, inkosazane uAkha kwaMabhekulu usuke eCape Town emvuselelweni Temple. Ubaba wakhe wathetha ngenhliziyo. Uba inhliziyo bekumele ihlala ngaphandle. Kuze xa iqala ukuba bomvu igala amanzi bemhlophe. Ikhona ivesi kaJeremiya 17 verse 9. Ithi inhliziyini enkohliso ngaphezulu kwento zonke. Isisifo esibi ubani na unokuyazi. Ngicela Shembe namhlanje nzisema inhliziyo ngicela uyenze bemhlophe. Ngicela ukukholwa endleleni yakho. Ngicela inkosi isikele lamazwi. Amen. In the bank you Nkosi yethu simakade thank you, Lou. ngikhetha kwasekhulumeni. Ngunontokozo kaNdlovu. Ngowasevukani lonke Tembele eMnambithi. Siyambonga-ke uShembe ngoba asigcine kuze kufike lesikhathi sanamhlanje umphefumulo uhlangene nenyama. Siyambonga futhi ngokuthi asimeme ukuba sibe lapha ngalolu suku namhlanje. Siyambonga-ke ngokuthi wasithanda wasesenza ukuthi sibe ngabantu ababalwayo njengey'ngane zakhe. Uthi omunye umtshumayeli wangakithi ngelinye ilanga kwakunentombazane. Le ntombazane yayixakekile nje empilweni. Ubese ngelinye ilanga kufika inkosi ilanga ebusuku ilele ithi mntanami sengikuzwile ukhala kusasa ubovuka uhambe uye lapha ethempelini la kusonto khona kunamatshe khona amhlophe uyonikela lolu sizo lokuxakile lizophela. Ebesithi le ntombazane ngizoya kanjani mina lapha ngoba phela angisonti nabo futhi kangithandi nokusonta nabo. Kuthiwa inkosi ilanga yayibisithi kule ntombazane vele wena usonte lapha futhi ngeke uze usonte khona ngoba mhla uzalwa wawungabelwanga ukuba yiNazaretha. Wathi uNazaretha uzalwa nabo. Uma ngabe wawungabelwanga ukuba yiNazaretha ngeke ube yilo njengoba nawe ungabelwanga nje ngeke uze ube yilo. Manje-ke siyakubonga-ke thina ukuthi uShembe wasithanda wasikhumbula wasifaka kule ndawo yakhe wasesenza futhi walikhanda uthando ukuba sihlale kule ndawo yakhe ngoba abaningi umntana yethu esake sihamba nabo le ndlela kabasekho la phakathi kwethu. Siyalibonga-ke lolo thando olunjalo kuShembe. Siyacela ukuba alikhande njalo uthando kithi aze angasuki kithi njalo ahlale ekhona empilweni zethu ngoba siyamdinga futhi angiboni ukuthi khona into esiyoke sibe yiyona ngaphandle kaShembe. Inkosi kusenikuzwile. In the bank you, Lou.